Sawona ma. Yebo. Uyaphila ma. Ngiyaphila baba. Ayikho into emnandi njengokufika ekhaya uthola iwoma ekhaya njengoba ngifika ngithola. Khona into ebuhlungu. Uthi ujahe ekhaya uthola kune traffic, so uthola i-call utshela ukuthi uyakhunjula. Bese uthola i-traffic. Ayikho into ebuhlungu njengokuthola emgwaqeni kungena traffic ufisa ngazathi kungaba ne-traffic ngoba usuwazi ukuthi uyothola ekhaya kunomsindo. Ayikho into ebuhlungu njengokungena esangweni uthi uyangena ngaphakathi. Uziyongena uziyofika ekamereni uthola ukuthi umuntu ohlala naye okanye umuntu okuganile okanye umuntu wakho uyihlalele nje ekamereni yakho. Boba ukuthi mangifika ngithola welcome. Yes. Yeah. Thandazela abafowethu la ngaphandle abathi nxa bephuma emsebenzini bebe becabanga kaningi ukuthi ongosi yami ngabe ekhaya kunjani. Ayikho into ebuhlungu njengokubona iwashi lihamba masinyane ubuwazi ukuthi uyekhaya lapho uzofika uthole indaba khona lapho uzoqhuliswa amacala khona. Ayikho into ebuhlungu necasulayo njengesikhathi esihamba kancane ubuqeda ukuthola i-call ngo-11 ekutshela ngendlela okhunjulwe ngakhona. Angithi uyangizwa mthini. Kukhona izinto efanele sizibuke ikakhulukazi kini njengomalokazana yazi ukuthi kuhlungu kangakanani indoda yakhe emsebenzini izothola i-call ebuya kuwe ngo-12 emini. Ithi mayithi yayilalela le call ithola ukuthi le call eyokuxabana. Awucabange eshayisa ngo-5 wonke lama hours kuzobe kwenzakalani. Ave kumnandi uthi uhleli nje emini bese ufanele umuntu wakho umtshele ngendlela omkhumbule nangendlela umthanda ngakhona. Lo muntu ujaha isikhathi ngathi singaphuthuma. Angithi uyangizwa mthini. Ave kumnandi kwi-traffic athi umuntu uthi uyabheka ifoni abone isithombe sakho esismayilayo usmile uthi honey when are you getting home, I miss you. Ave kubuhlungu uthi uyaphuthuma uyofika ekhaya ungena ububona umuntu ukuthi akamuhle awazi ukuthi kulindelekeni ngaleso sikhathi khathele ubuye emsebenzini. Ngicelela insizwa eganiwe neinsizwa ke ehlala nabantu ukuthi sengathi bebengasibuka leso simo abantu babo ukuthi kubuhlungu kangakanani bese ku traffic uthi ujahe ekhaya ujaha umuntu wakho lesikhathi ufika umthola ukuthi usawoti odangele usawoti ongayolisi. Kumnandi ukufika ekhaya uthole warm welcome ebekade ubuya ekusebenzeni ubukade udriver more than 5 hours uthi inkosi yami ngifika nini. Zikujabulela zonke izingane mazikhona mazingekho uzizwe nawe ujabulile. Honey I'm home kulaba abathanda isilungu. Mama ke kulaba abafana nathi angithi yabona bese uthola umuntu ukuthi ucalulwe ukuthi ubefonela usisi wakhe okanye umfowabo wamtshela into emcasilayo bese nifaka nonke. Ave kubuhlungu umuntu ohlele ekhaya oseprepare lokugeza kamnandi onuka kamnandi othulinde indoda yakhe. Ithi yafika indoda kanti sithola i-call ebuya kubo nomsecasulwa abantu ku traffic. Ithi ngane abantu yaqhamuka ukuthi hello love indoda ivele imthele ngabandayo. Buhlungu leyo nto leyo ubumlindi umuntu for 10 hours etefika ebefike ngenendlela isecasukile. Kuyadinga abafethu ucasuka sikushiye ngaphandle. Kuyadinga abahleli ngaphakathi babacabangela abazongena ukuthi babakhumbule kangakanani. Ngisathanda ukuyibongela ngoba ngisathi mangifika ngikuthole lokho ngiyithole warm welcome. Ngiyangifisa ngicabanga ukuthi mangiyithola kanje mina warm welcome ngamukela ukuthi ngifikile ekhaya ngijabulelwe njengoba bathi ungijabulela ngithi yabona kangakanani kulabo abangakutholi ukujatshulelwa lokho. Ngingenze njani mina ngingathandaza ngenze njani ngoba bakhona abathi mabeqhamuka kube kubi abathi mabefika kungabi mnandi. Angithi yabona ngiyabafisela ke sengazathi uNkulunkulu angabakhumbula. Angithi yazi hambele kubo ngoba kubuhlungu ukusebenza ama-hour amaningi ukhumbule ekhaya uthi uyangena nje thola umuntu equmbile thola umuntu efase ethenqi ungazi ukuthi ungena kanjani ngathi usikhathi uphethe ama-plastic ama-surprises kuba ngathi ngobalahlela phansi ungene emontweni ushaya imoto uhlehle ubuyela emuva. Ile umthandazo lefanele siyithandazise insizwa into bayenzeka kimi yinhle ngiyangifisa ngathi nawo abanye abantu ingenzeka. Ngithi yabona ukubaleka kokuhlangathezwa komuntu noma i-welcome kumuntu noma umuntu amukeleke mayifika kwakhe. Kunensizwa la ihamba inyanga yonke ezingekho eyidlinda ukuthi mayifika ekhaya fanele sigijinyele umuntu agijima azakhala abonisa indoda ukuthi khulene wami ave ngikukhumbulile cabanga bengihambe
2 weeks yonke ngingekho ekhaya sengiyafika ngithola icold. Ngiyabafisela bafethu, ngiyazibongela nje bekuyindlela yokubonga ukuthi kube khona nama bangibongisayo ukuthi ngisesena leyo nhlanhla kini ukuthi ngithi makade ngekho mangifika nibonise ukujabula, nibonise ukungithakasela, nibonise ukuthi beni ngikhumbulile. Ngithi yabona sengazathi ngehlela noma ngawubani ngoba kuyifeeling emnandi emva kwesikhathi usuku ilanga noma isikhathi esinganani ufike ekhaya uthole ujatshuleka, ubonise ukuthi uyathandwa bewulindelwe. Leyo nto ayivimnandi. Cabanga ngifika ngalesikhathi ngikuthola usawa. Cabanga ukuthi konje ngingajika ngiyekuphi, konje ngingajika ngenzeni. Ngiyabonga kakhulu, ngicela ukubongisa nabanye, ngicela abanye bayiqale leyo nto. Upretende okungcono, uthandaze uthi Nkosi ngicela mayeza njengoba sengizwile uyeza, ngiphi inhliziyo yokuthi angaboni ukuthi khona kungiphethe kabi. Ngithi yabona ngicela kungabi khona izinto ezongiphatha kabi. Yenza ukuthi mayefika athola ukufudumala ngoba yikho into ethandwa indoda. Okanye umnomzana, okanye boyfriend mayikhona, okanye warm welcome, izandla ezifudumele. Amen.